Uyakwazi ukuvidorize la ubushaya iy'thombe ngesikhathi esisodwa. Ngikwenza konke ngesikhathi esisodwa. Ngiqale ngiseza le nto. Ngenza konke kanye kanye. Ngithi uyakwazi ukuvidorize ubushutha. Ngiyathwebula. Abantu bafuna ukuthwebula, bangafuni ukusebenza. Samazana. Samazana. Idolaza nokuthwebula into ehlukeneyo. Idolaza noma uyathwebula. Thwebula ukushutha. Idolaza. Hey, angazi. Hayi bafowethu kahle ngiyanza. Ngono sibambe ngesizulu ngoba izosethula. Azosibambe ngomageba. Hey, semthetho nomdala kaMofa. Ibambe ngomthetho omdala. Umlando, nje umlando lona. Ngoba sibidolaza nje kanjena umlando lona owenzekayo ukuthi iqala lento sayisisebenza kanje. Yabo. Yabo. Uzohamba phela izifike ngisho ingane ezinkulu. Awuyithavwe wena ngumfowethu lapho ekhuluma. Awumbuze umbuzo ethile lo. Izohamba izohamba umbuzo uphendula mfowethu umbuzo ethile ukuyiphendule lapho manje. Yebo. Lento esiyenza lapha ke senza into yezulwane ngezulwane. Ukuthi zibone lento ukuthi abantu abadala babaluleke kanjani. Abantu abadala babalulekile ngoba besaphila kuphela, noma bengasekho sisondela kubo, ngoba sisondela kubo bekuphila, sisondele kubo bengasekho. So inhlahla zethu, amagolide ethu esintu nesibongo sethu, yibo labantu esize ngabo la. Baba manje ngibuza umbuzo ukuthi njengoba sisebenza kuyisiqinisekiso ukuthi isibusiso sosithola sohamba sisifumbethe isibusiso njengoba sisebenza nje. Nina ke bantu, nina abantu yabo, nina abantu abamanje nibiza ngokuthi ama miracles, okuwukuthi ke ngesizulu imilingo, izinto ezenziwa abantu abangasekho zenzeka njengomlingo, zenzeka njengento oyibuza ukuthi lento yenzeke kanjani. Mangiphuma la bekuvalwe khona ngiyibuza ukuthi ngiphume kanjani. Yibo ke labo ke amandla abo ke labo ke abenza izinto zenzeke. Khuluma so. Khuluma nodaba. Nabazulu. So ke manje ke lento esizoyenza lapha ke Ibalulekile. Yebo, iwumlando ezizukulwaneni ngezizukulwane ukuthi nazo zisale ziyenza lento. Yebo. Ingapheli nje la, uyabona. Iye phambili. Baba Maheng, umbuzo uthi manje okugcina nce ukuthi ngoba senza kanjena yini osifisela yona noma yini inhloso yokuthi ufuna ukuthi ekugcineni impumelelo ube yini njengoba senza lo msebenzi ongaka omkhulu nakangaka, yini inhloso, yini kahlahle inqekithi, isibusiso sithini? Yebo. Lapha ke njoba senza lento nje lena. Lento njoba senza lento lena nje ilokhu ngane siye sacabanga ukuthi njengoba siyisizwe sika Mahaye. Yebo, siliqhuzu ngabeka kanjalo. Singaphuma kanjani enkingeni ngoba bayaphuma abanye enkingeni abanye baseyinkingeni kodwa asinayo into engasikhipha sicazulule esingaphuma enkingeni sonke. Sasibona ukuthi asihlangane sonke, sihlangane ngaba abantu abadala sibaklinele, kungaba isicazululo ngoba ibona abazosikhanyisela inhlahla yonke into bayenze belula. Uqedile noDango, siyabonga. Zulu. Nodango. Ungagcini nje phela ukuthatha abakhuluma. Bama esosikuwe noDango Zulu. Hayi, besicela usi-attend. Cha, ngi-attenda wena noba ngisebenza. Ngi-attenda wena impela nje, uyabona nje. Yona ndlela engu-attenda ngayo. Sicela nje ukwebu u1 minute wakho noDango. U1 minute noma ama second nyana sizoweba nje Zulu kuwe. Iqekithi. Khona fona ubhuti la. Mina ehlomile umbuzo.